izinhlobo nina besilo nina bembube sinibingelele phansi namukele ehlelweni leSK Media Production. Cela mbukwethu mumusha le channel lakho hlokucinza like button, subscribe button kanye ne notification bell khona mbukwethu simakwenza skipha ivideo zokuba uqala uzokwazisa ngaphandle kuba babukeli bethu small isikhathi sivele hlalo dabeni kwesiniphathele zona namhla sithi uSgwebo Sentambo nqapha ukudla kwezinje umdlwane bawukholise ngeStar uzakalise ukungagculiseki mayelana ne-top 10 EGwalisa Spring Clinic ephuma izolo ebusuku ubesesho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abaculi ababephambi kwakhe bengaveli ki-top 10 kodwa abengemuva kwakhe bevela ubesesho ukuthi hayi le i-daylight robbery. Wabesebuza ukuthi kungani le post yamavoti isusiwe ku-Facebook ngabe khona yini abasifihlela khona. Mbukelo ziphela lapho ke bese niphathele zona namhla sizocela ukuthi nithokozele ivideo yayo i-top 10 ubheke iqhawe lakho ukuthi lona likhonile yini ukube ligcine ningenile kulo mncintiswano eGwalisa Spring. Sekunjalo Mzansi Afrika, ivoti lakho likhulumile. I-top 10 kamaskande bivotela esikhundleni zokuxhumana eyobe isinidedelana nezinye izingungulu zabaculi kwi-second annual Gwalisa Spring Picnic All White ezoba ngomhla ka-4 kuNovemba eHollywood Bets Kings Park Stadium eThekwini. Isiphothuliwe le top 10 imi kanje: Jaiva Zimnike 52.6 thousand, Sminoff 51.6 thousand, Mzukulu 46.5 thousand, Skweletu 46.4 thousand, Dumakahle 43.7 thousand, Mtumazi 41.9 thousand, Shwi 38.8 thousand, Navigator 38.2 thousand, Thokozanlanga 37.3 thousand, Imfese Mnyama 35.9 thousand. Ungaphuthelwa ile ndumezulu yomcimbi. Thenga itikiti lakho manje eCompuTicket naseTicket Pro. Second annual Gwalisa Spring Picnic All White. Ingami, ingawe, ingathi sonke. Ixhaso umasipala weTheku, Provintage, NEC, Shield, 1KZN TV no Cause FM.